Mhlonishwa kunjani? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila man. Hey man, kunenkinga lapha ngibona ama-player afana bo Vincent Pule no Hopla. Awutshele kwenzakalani ngabo ngoba angibaboni lapha enkundleni ba-train. Hayi kona kubuhlungu kodwa ngicabanga ukuthi uPule uthintekile kancane. I don't think into bad. Akukho kubi kakhulu. And then uBrad I think before November so besimbone kuyeza score lamagoli bayisiyakukhumbula. Yeah. But ukuthi kuza ku Vincent Pule la ku Super Sports yile nto enibooster kakhulu ukuthi adlale ku Super Sports. Yazi ukuthi sonke siyamazi ukuthi playmaker une energy noma iminyaka esihambile kodwa energy sakhona yona. So kuba khona wakha futhi qama kusinya lo extra energy. Yabo siyazi ukcreate une goal again une cross you know. Akasabe ukubamba ibhola uyakwazi ukuphasa so kuba khona wakho ozosiza kakhulu lesizini. Lastly, yini into enibathembisayo ama-supporter we-Super Sports United ngoba madoda anisabonisa ukuthi ni abantu abaphethe iligi baphethe ama-competition ama-domestic la ekhaya. Yini enibathembisa kakhulu ukuthi nizobuya futhi? Angeke ngisho kunika kodwa bazobona kusekhona into ehleli la. Ngiyabonga baba. Sharp. Sharp.